Ningizimu Afrika nina baphunga nomageba nina babhejana ephuma esiqhiweni siyanibingelela senamukela nonke kuyiBabu Dokotela TV show. Namhlanje ke sihleli noBabu Dokotela ubaba wesizwe Babu Jabulile bathi ubaba omuhle njengekhehla lomlungu. Babu Dokotela ayobingelele bonke ababukeli emakhaya. The Mashandoni. Hey madoda. Ngiyavusela. Asikhulume sibingelela abantu siseThekwini siKwaZulu Natal. Siyathobeka kakhulu sibonga kakhulu ke nesupport enisinika yona i-channel nje kungenxa yenu nalabantu esithe siyabayekisa ukushutha kungenxa yenu yonke into benisho sithathe very serious. Babu Dokotela useThekwini siKwaZulu Natal sisemgaqweni Albert Street and Queen Street siyabonga. Babu Dokotela topic ethu namhlanje so esithinto lonye udaba ke la sithi Uyoze Uyikhothe mfana ngoba ivuki vese. Kodwa ke ake sibheke umbuzo wokuqala. Babu Dokotela umthandazi lo abathi umthandazo lapha ngamatshe mhlambe yini ongakusitshele ngaye uMr Mfeka? Asibonga kakhulu Babu Dokotela babo wesizwe bawujabulile. I came across ngicela ukumfonela kuqala ngibothi ngiyamthola yini ngoba lokho engizokusho ngaye kufuna kube nobufakazi ngoba ezinye izinto siyazisho kodwa thina kungabi izona. Sithole isimo sokuthi kunabantu abafuna ukusetshenzwa ngamanzi, kunabantu abafuna ukusetshenzwa ngemithi, kunabantu abafuna ukusetshenzwa ngokukhulekelwa kuphela. We came across ubaba umzimela bathi umfeka ukwamashu endaweni yakwamashu and then ekwenza mesifika kwakhe senze interview kuyena sithole ukuthi uNkulunkulu ummisele umsebenzi ngendlela ehluke kakhulu zonke insuku kwakhe kuyasonto every day kuba nesiguqo every day kuba nesiguqo ngokuthi uNkulunkulu umthathu ambeka kulo level le but into effective kuyona esiyificile umbuzile wathi mzemela into esiyizelela yini wathi babudota into eyizelela ukuthi uzobothi ngenzani kathi mina wenzani wathi sikhulekela abantu sisindisa abantu sakhela abantu iwasho then ke unesiwasho sakhe asisebenzisayo okuyisona esilandwa kakhulu su 1200 but uma ezoskipha kunetshe akunika lona ufike uqhume ngalo nalesiwasho sakhe bese uphinde lilitshe umuso usuyalibuyisa ulibuyisele kuyena ngoba ukwazi ukuthi lihlale kuwena leso ke su 1500 but abantu insebenza abenzele zona mina ngibone zihlula ezinye zensebenza sike sizibone ngoba phela asilindile ukuthi ngesiwasho kungenzeka into efana nganayo nabantu esibafike lapha belanda lesiwasho abanye bebuyisela manje lawo ngize ngabuza ukuthi mina mzimela lamanje esikhuluma ngayo la ahluke ngani namatshe ajwayelekile engahamba ngowathatha emfuleni impendulo uthe awahlukanga nalutho nawe ungahamba ulithatha umthana but into ezosuka ekushaya ukuthi usiko alithathwe ngalo iluphi. Ingakho ngathi ke mina ke mzimela kuzofuza ukufika ku-channel noma sizokufonela wathi ngcono ngifona ngoba ngikuhlezi kubhizi lekhaya njengoba ubona nje kubhizi nisazama ke namanje ukumfonela sangamthola sicela ukunika ke inamba yakhe abantu abathi bafuna ukuya kubaba umzimela bathi bafuna ukuzosetshenzelwa ikakhulukazi abantu abathi banenkinga kwezothando kuvalekile emsebenzini abantu into zabazilungu athi umuntu mina sengihambe amasonto amaningi ngize ngahlala kwelinye ngenza amabhava khona kodwa namanje ngiyathola lesithunywe sekumina asivuma ukusebenza inamba yakhe umzimela ithi 076 wena uzowumdinga 076 407 6554 inamba yakhe ithi 076 407 6554 uzokwazi ukuthi umtholeke ubaba umfeka ukwamashu uzobeke esex zakhe siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ayesibheke la. Kumbukelo uthi Babu Dokotela mina ngifuna inhlanhla. Kodwa angifuni ukuthwala. Ngabe lo muthi lo uqhuma ugqokile ungakwazi ukumsiza umuntu ofuna inhlanhla imali and uma ungamsiza utholakala ngamalini? We madoda. Amaphutha esinawo sonke siba namaphutha. Kodwa ukuthi mhlawumbe khona into exoshile ekhaya ubuyele ekhaya. Kunento laphana emjolweni lohlele kuona ongayitholi. Yabona unkosikazi bengenzela isikhaftini ngathi wathi uzodla lo ngathi mina ngizodla lokho irice nekabeshi ngamabomu. Ikhaftini angenzele zona angizazi nofazi uthatha isikhaftini ebiza njani. Kodwa bengenzelwa intombi. Bizothi manje kufuze ngipheke ngoba ngizophatha isikhaftini kusasa. Hayi shame ovungenza ugogo. Madoda. Bathi unkosikazi wakhe akayisho leyo nto.
lokubala amaphuthu bala yonke into. Your wife is always a wife. Kumbe uthi wife umphiwe ithongo. You have never chosen but ithongo lakunika yena. Ubuwazi ukuthi abantu abadla ngesandla saka left they live longer. Ubuwazi ukuthi abantu abadla ngesandla saka left ba weak. Abekho strong njengabantu abasebenzisa isandla sa right. Ubuwazi ukuthi abantu abasebenzisa u-left they are very prosperous mebesebenza kahle into abayenzayo. Ngenzela ukuthi ukwazi ukuthi umkhono wakho njengoba u-left nje kusengenzeka ungambukeli phansi. Babu Dokotela uthi ake ufike kumina uthi Babu Dokotela angizile ukuzothwala ngiyazi ukuthi uyathwalisa usobathwalisile abantu kodwa ngizwile ngendoda edla amasi Babu Dokotela kunayo imali yakho. Ngicela nje ukunika into engakwazi ukuthi ngisize engizwe kuthiwa unomuthi ukuthi umuntu agqume egqokile. Usekhona into umuthi lo muthi ngeke uzophele. Angekuveze lokhu thina inyanga siba nenkinga yesource ukuthi into siyithatha hleze ngibatshela abantu nilungise spelling futhi kunikezwa ugogo uMamthembu okwamhlabela ingane uyena kongakhela lo muthi ke lo ke abantu abagqunywa ngabe begqokile gogo uMamthembu okwamhlabela ingane uyena konginika lo muthi but uyakwazi ukuthi ubasiza abantu basiza kakhulu ngoba uthola ukuthi umuntu ibondage yakhe kunenye yamathunzi amnyama kunenye ukuthi walahleka inzile ekhaya and ukulahla kwenzile ekhaya niba nesinyama esingaphili kubalekile ukuthi sazi ukuthi le nto ufuna siyisuse sikunika umuthi ozogquma ngawo ugqokile kodwa lo muthi usuke u5000 rand siyabonga sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela lesikhulume lana ngeKinross bath. iKinross bath lento kuzofuze sikhulume lento le abantu bafuna ukulungelwa izinto but abafuna ukwenza ama sacrifices bafuna ukulungelwa izinto kwiKinross bath there is a sacrifice involved uma sekunika iKinross bath we are not going to fake ugeza ufuna usacrifice ubuthongo bakho uvuke ngo12 ebusuku angisho lokho uzovuka ngo12 ebusuku ugeze can you imagine kade usulela ucuphi washo ngokuthi ngo10 to 11:50 uphinde uvuke futhi uphinde ugeze uphela nya ubuthongo buze buye ngo3 buze buye ngo3 lapho ngo5 uyavuka iKinross bath ifuna ize sacrifice uvuke ngo12 ebusuku ugeza amanzi afudumele ufaka ama 1 rand abo 4 uthatha amaqanda inkukhu lawa esefridge vese awunayo efridge uwakwelete kabakhelwane uthi uzowaboyisela etech shop kwelete amaqanda abo 4 ufike wabulalele la umlahla amagobolo nje nguse uphehla kumuthi uphehla lo muntu weKinross bath uthela wonke phakathi uma usuyageza ukhulume ngemali khuluma ngemali hayi enye into hayi amantombazana awekho highly favored ukuthi angadlula imali umkhoyena wakho lokushile he's not highly favored ukuthi angadlula imali usekushile uzodila kodwa njengamanje asilungise into ukuthi le ngane ayilale idlile ingane izona ezibaleka kakhulu ayilale idlile mase kunika iKinross bath yeka ukubiza umkhoyena biza imali ngayo yonke indlela uma usuqeda ugeza ngicela ukuyithathe ke manje uyochitha ngaphandle komuzi uma uhlala eflatini noma ku-estate ufake ebhakedeni uyodlula lapha ezansi ema-securityini ufike uchithe ngaphandle uma ukuthi izokuhlula ngcono hamba ogezela ngaphandle komuzi ungagezeli kodwa ekhaya lokho kuzokuhlula kuzobanjwa amaphara ebusuku gezela endlini uma usuchitha ngaphandle kodwa iKinross bath ugeza u1 day I repeat 1 day kuphela hayi ukuthi ugeza njalo siyabonga Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la isithwalo lesithwalo kuthiwa isithwalo sewash umuntu osidingayo ngabe sitholakala kamalini isithwalo sewashi asikusho asona sabantu abangazibafunana kusona sengane uma nje uthi useyingane ziningi izingane kukhona ingane endala esinempandla kodwa uyamthola umuntu usenabo ubungane lezi zinto ezifuna akazazi isithwalo sewashi emalini osuke uyitholile neexpense osuke ukuyona nengane zakhe ezihlele egoli ezingasebenzi ngane zakhe ezifunda eFree State zenze agriculture mancane amathuba ukuthi uzothi ziphuma zibe yisebenza uyabona imali onayo ukuthi you are not going to live long nale mali nokusiza futhi le ngane uvese unomzukulu okhubazekile uma wakho ubudaka utshwala nje into ayenzayo uphuza utshwala nje kuphela
and umzali uyabona ukuthi I have to bring something to the fore. Unayo ibhizinisana oyenza egcekeni but ayenzi ngalendlela obona ukuthi noma usuhambile sengaqhubeka. Ngifuna ke ukukhuluma nomuntu onjalo othi Babu Dokotela nginawo 150,000. Ngiyasifuna isithwalo sewashi engisenzeka kanjani. Uzosenza kanjani? Akuzohlala le eThekwini for 2 days sikwakhele lesithwalo. Uma usuqedile sikunike lento uhambe nayo. Ufike lento uyigqibe ethuneni. Ihlala ethuneni 3 days hayi endleleni ethuneni. After 3 days lento uyayivusa lento uyogeza phezukwayo ngalomthe sokunika wona. Uma usuyikhipha lento uyoyifaka lapha ewashini. Iwashi ufuna uyikhiphe ibatch. Uma usuyangitshela ukuthi Babu Dokotela eyami busy iba esekuseni noma iba ntamba ufuna ungitshela ukuthi udla kuphi udla ngasikhatsini ukuthi nje umuthi nje ayami busy Babu Dokotela ngirana mina itavern kodwa iba busy ebusuku lakhona futhi sizolisetha ke isikhathi sasebusuku leso sikhathi wazi ukuthi ngalosikhathi isuke ibusy lelo washi lelo alihambe lima ndawonye ngosenza ukuthi lingamove kuleso sikhathi number 1 alikwazi ukuhamba ibatch sesikhiphe sesifake lo yamuthi lapha phakathi isithwalo kwesewashi leso angifuni ngikhulume nomuntu la ongaka understand ukuthi kwenzeka kunomuntu ongaboni ukuthi ihlabathi siyanyakaza ngaphansi kwendlu obona ku normal nje obona ku normal kodwa kusalayo ihlabathi siyanyakaza uyobona ngendlu uthi iwa athi kuba ngangisukume kusenesikhathi sinezithwalo thina la kade sinazo saziyeke mina benginesithwalo sasekhasini ofika uthinta umuntu kanje yonke imali anayo ize kuwena ngasiyeka benginesithwalo sewele sokuvusa iwele umuntu ofana nawe ngqo ngasiyeka benginesithwalo sokusebenza ngabantu bakini asebashona abawu2 nabaphila abawu2 ngasiyeka izithwalo awukwazi uhlezi uzenza nje ngoba imithi esiyisebenzisayo ayihlezi ikhona Babu Dokotela bawusizibojabula siyabona Sibonge Babu Dokotela. Akusiphinde sibheke la Babu Dokotela. Kulabantu athi umuntu Babu Dokotela mina ngifisa ukuthi ingelosi ngiyibone. Ngifisa ungivusele ingelosi ngiyibone ngikhulume nayo. Ngabe ikhona into kanjalo iyakwazi ukwenzeka? Akufuneka nje simoshela isikhathi. Mina the day ngifuna ukubona ingelosi uAjaguraja ngagcina ngikuphapha gcina angikaze yibona futhi angifisela omunye umuntu kwangazuthi indlela ibhidlika kunezinto esizifuna ukuzibona but esingazi ukuthi sifuna ukubona into enjani umuntu kafuna ukubona uMantindana the day ubona uMantindana ingqondo yakhe ayiphindi ibe ifane nasekuqala because ubona into ongakaze ibe kwicalibre yomqondo wakho ukuthi ukuyibona asilungise spelling just nje uMantindana nje kunoMantindana abawu2 khona wakhiwa ngemfene ojwayelekile khona lo umlungu lo umlungu lo namabele awu6 khona lo umlungu onamabele awu6 hayi ncathi kuyadlalwa nini loyo kwakhiwa ngengulube kulalwa nengulube kuphume wona ke lo Mantindana unamafutha inqwaba ke wona lama onamafutha kakhulu kunalo emfene nayona ke ingilosi la ingilosi siyakuvusela thina muno 10,000 sizoyi-invoker ifele usho ukuthi ufunana ungangifoneli futhi angifoneli kodwa umuntu uyayifuna ngoba ukunikezwe into uyajeya futhi uyibone nawe awunayisho ukuthi lento ikhona noma yikho that is why we invoke the powers of the angel. Let the angel appear. Let the angel appear with all its raw powers. Uyakhiwa ke lonto umuntu uyayifuna. Umuthi Babu Dokotela, I just want to chant Archangel Gamaliel. I want him to appear and in front of me so that we will talk. The angel will appear. Uzophuza lo muthi ngalesikhathi sokunika sona ubize lengilosi. Qeda ubize lengilosi uphuze umuntu ulale. Uzozibonela lo wanombhede. Babu Dokotela bawusizibojabulile. Sibonga Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela. Mangabe sithi hlukana namadoda abantu. Bande sikhuluma naye la. Asibonge uBabu Dokotela baboyisizwe babojabulile. Ngikwi front line. Ngi-essential worker when it comes to that. Uma kuthathwa indoda yakho ngi-essential worker oza kumina.
the level that we raised against someone uthatha indoda yomuntu indoda yomshadikazi amshisa ingane eziwu4 amshisa ingane eziwu2 eyodwa ikhubazekile. We will deal with you decisively. We will hit you so hard. Awazi ukuthi ngikhuluma ngani. Mina angifuni abantu bethi ngiyathakatha. Yekeni leyo nto. Imina engithakathayo. Ningaze niloko ngikhumbuza. Ngizokushaya ngomuthi angeke uzukholwe. Mina nginomkhuba ukuthi ngishaye umuntu ngeqanda kuphela. Qanda nje lodwa nje. Thina sikushaya usebenza kaluli uhambe ngamatekisi. Sikushaya usebenza kwa teaching uhike uma emsebenzini. Sikushaya iguga yonke into ngomuthi. Thatha iqanda, thatha inyama ebovu, ngiyesidulini, ngifike ngikushaye. Ngoba uthatha indoda umuntu uhluphekisa umama emdala kangaka. Lo mama akafundile uthi akondloba. Ayikushaya uncingo ngodonga mina. Kushanje uncingo. Angifundi abantu bethi ngiyathatha imina engithakatha. Angifuni ngikhumbuze. Ngoba mina ngiphila ngakho. Ngiphila ngakho and futhi ngisebenzela. Abantu abanjenganani ngifuna sibashaya ngomuthi. Engisho ukuthi intombazana ukho be careful ukuthi wenzani. Ngoba once umama ingane zakhe zamnika le video wangibona. Sizokushaya nganami sizokushaya ayibo kodwa ngise ngidlikabisha lipheko umngama yi. Hayi intombi unkosikazi pheko unkosikazi. Hayi ngidlele lona ukhohlwe yini. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela esipheke la. Masithi Uyoze Uyikhothe mfana ngoba vela alivuki. Obani la besikhuluma nabo la? Khohlwa. Uyoze uthi azizame ngapha ngingenzeki, uthi azizame ngapha ngingenzeki. Hayi. Uyoze Uyikhothe. Uthi kanti inosawuti kanje uyaqala uyikhona. Lo muntu unesizwe singakanani akusaphefumuleki. Abadlamba le uyozicela ngoyikhotha. Ngoba ngeke alivuki, alivuki lona. Angikhulume lento. Abantu abasokile sinobufakazi obuningi ukuthi induku zabo zinokukhathala okukhulu. And nokuvuka kwakhona liyatetema. Alivuki njalo, abekho hyperactive. Abekho yabona iloko mesikhuluma ngabantu akade befuna umuthi okukhulisa induku. Abantu abasokile majority yabo iyona ehamba phambili Babu Dokotela nje usikhulisela induku. Kuwesi ke mikuthiwa ivuke. Ngikunike lento le i-black stick ukuthi sebenzisa induku yakho yekukhotha lento le. Ngeke izivuke noma usuyikhotha. Ngeke izivuke. Uyoyikhotha uyenze noma yini oyicabangayo. Ngeke izivuke vese. Ngoba iyona engavuki. Njengoba sekunike i-black stick ngo-500 uzophila lempilo oyifunayo. Uyeke lento abayenzayo. Kunabantu othi umbanike lento angikusho nje ukuthi this is on camera. Ayeke ukwenza ngendlela esimtshela avesana ikhothe. Emva kwalokho mase ikhothile akasakazi ngisho ukogeza. Ungayikhothi ngoba phela uyikhotha khona kusho ukuthi uqhwashe izoshaya manje. Kanti nje iphuze thatha amanzi afudumele kakhulu kodwa. Ufake lento le i-teaspoon eligcwele uyimise uyimixe kahle. Ngikhuluma nobaba abadala. Uyimixe kahle ungayijahi. Umusu lo uyiphuza nje kahle njengetiye. Ngoba iyababa baba angikusho into edala ukuthi ibabe inama beta sitosterol. That alone tannin, that alone izokwenza ukuthi ibabeke. Ufaka ke ubisi nje kancane uyigovuze kahle umusu uyayiphuza ke baba. Uyiphuze. Hayi khuleka ngakusasa uyovuka ngo10 kuyisonto. Uyovuka ngo10 uma uvuka ngo9. Akwenzele ukudla, ulele, uvuse kuthiwa baba usungageza. Kushiya ukuthi usungayo kuthiwa usungageza. Amanzi awasasiwanga lapha la desi yakho. Usugeziswa la. Yabo umsebenzi wakho wenzele muhle kakhulu. Usugezela lama. Uthi hayi ngizogezela ezansi uthi hayi geza baba gezela ngivese ngizokorobha bengaka clean vese. Ngoba wenze kahle lapha. Uma ungenzi kahle lapha ya uyocela ngoyikhotha. Cela ngoyikhotha. Athi ngikhotha izobe ibhlungu inkomo. Hawu cela ngoyikhotha mfana wami cela ngoyikhotha. Uma ungayifuni lento le uyoze uyikhothe. Hayi ngeke ngikhathele nje ngoyikhotha izobe ibhlungu. Yazi akusahlala ngisho iphenti sathi ngathi. Hayi bo thatha lento
uye ukuyikhotha thatha lento uye ukuyikhotha abantu bazana khathele isicefe senu khathele isicefe senu athi ungathi uzoqasha ukubhontshisi hayi ngani umuntu ukukhotha ngani thatha lento lena ngeke u500 uzokukhipha ehlazweni 500 uzokukhipha ehlazweni Babu Dokotela wesizibujabule siyabonga